abajoyina umkhonto wesizwe beza nomkhuhlane wenkohlakalo. Ingakho nje ngathi ake singakhethi manje ngoba abanye hayi ukuthi bezela ukuthi umkhonto uzosiza sebefuna ukuba babe phambili kwilist abesokhethwayo. No kaphelani khona manje labo bantu sebesikalile ngamanga sebesikalile manje laba bangale kwa ANC ngoba bajayela ukunika abantu imali sebebenikeza imali ukuthi lapho ngaphakathi bambala usilale ukuthi bathini kuyenzeka already ngiyabazi bacabanga ukuthi angibazi kahle angimfuni umuntu ocorrupt la somqoshe ekseni ukuze ukuthi izwe lethu linje ingoba abantu banikwa imali abayinikwayo laba babanikayo bayithathe kubelungu abalungu abafuna ubasala isicindezelo. Ngifuna niyazi lento